ngokuphilisa uxolelana Khumbul'ekhaya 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 uMadiba indoda eyawisa amabonda amaningi ahlukanisa abantu wakha amabloho abahlanganisayo nalomgwaqo eshuthela kuwona futhi wawuhlala uMadiba iVilakazi Street sofana nebloho elihlanganisa abantu njengoba nakho uheha abavakashi abasuka umhlaba wonke jikelele sekwamukela kwaKhumbul'ekhaya kusihlwa kanti ndawo amazibela esiphathele wona usangibona mina Kinamma. Sho. NaseZambia uyakhumbula abaPriscilla babebefikile. La girlfriend yakhe yase nakoMalawi uZuwi behamba lo muntu. Ebehamba so asisoze sithi it's not a possibility uba wayenomama wakho. Uyayibona? Iminyaka ngaphezu kwamashumi amathathu umama uFakazile Musiya ahlukana namadodana akhe emva kokushona kababa wabo. Asizibonele ukuthi uzokwazi yini ukubathola emva kweminyaka eminingi kangaka. Igama lami nguFakazile Agnes Mncube. Ngihlala ePaul Petersburg eDumbe. Ngibhalela uKhumbul'ekhaya ngoba ngicela ukuthi bangifundise izingane zami. Ngahlukana nazo eFreystata lapho engangigane khona. Umfana nentombazane. Igama lentombazane uMamhlolo Lucy Musiya. Umfana uLazarus. Kusho ukuthi ukushona kababa wazo wathi mayeshonile bathi bona hamba uye ekhaya uyogezwa ngabuya ngeza lapha ekhaya ke ngazogezwa lesikhathi ngizogezwa lapha ekhaya sebayabathatha ngaphandle kwemvumo yami yikho ukungihlukumeza lokho ngoba inhliziyo yami ibabhlungu angazi ingane zami ziphi lono engamthatha oyedwa ngamthatha ngoba wayesemncane bathi ngingabaphazamisa esikolweni laba abanye ngoba sebayafunda ngabashiya mangifika ke lapha ke ngamfundisa naye ngamfundisa uthe sekhulile esena 18 years wayeseshona ke utshali uanti ke useyasuka lapho ufonele ubhuti wakhe usethi mina angikho ngize kwaZulu Natal ubhuti wakhe wayengazi base bebathatha labantwana ke sebayobafihla la ngingazi khona mina mangibuza lo auntie ungitshela ukuthi zithathwe ubaba omkhulu wazo kodwa uyazi mina ngimazi ubaba omkhulu wazo uhlala kuphi ngahamba ngaye epolice station ngayo report ukuthi ingane zami azikho lapha ithathiwe bathi angihambe ngiyoyifunela zona indaba yomndeni abayingeni kubhlungu ngaba bhlungu impela nami ngoba phela izingane ezami kodwa noma ngidla ngiyacabanga ukuthi izingane zami ngabe zidlani zona lapha ezikhona kakhulu ngiyabakhumbula kakhulu ngikhumbula ukuthi ngoba khona manje ngoba ngigula nje angazi ukuthi ngithuma bani ngabe ngithuma zona izingane zami cela izingane zabantu manje mangithuma mina nginangani ngathi angizange ngizale kanti izingane zami zikhona ngathatha ukuthi ngcono ngibuye lapha ekhaya ngoba ngase ngizwile ukuthi vele lo mama lona ufuna ukungibulala ukuthi azothatha lo muzi izingane kodwa seyithathile bengathathanga izingane zodwa kwathathwa ngisho impahla bakhetha abayithandayo bashiya bangayifuni emzini wami angiqali kubafuna manje kudala ngibafuna ngathi ngifika la ngaye police station yaseDumbe ngathi ngiyacela ukuthi bangizamise iplan lokuthi ngiyithole izingane bathi amaphoyisa ake ubhalele uKhumbul'ekhaya uyabasiza abantu angilali ebusuku ucabanga angilali ngilala ngoba ubuthongo ukufa angizazi noma isaphila yini noma isekho emhlabeni angazi kodwa bese ngiyinika nje ukuthi uma ngibona noma ngabe kuyini noma ngabe yithuna labo inhliziyo yami iyoxola uma ngabe ngibathola ngibona ukuthi naku lapha belele khona iyoxola ke inhliziyo yami
uma ngabe ngiyitholile ngiyofike ngicela ukuthi mayifuna zona zize phela zizobona ikhaya labo phela ngoba ngangaphele bona. Uphila kanjani wedwa futhi nempilo yakho ingeyinhle ube unabantwana ongabazi ukuthi bakuphi? Umama uFakazile Musiya oneminyaka engama-70 naye kahlalisekile neze kahle ngaphandle kabantwana bakhe okuyiyona into emenza athathe lolu hambo. Kuyongijabulisa lokho mangabe ngibatholile. Bakwazi nabo ukuyobona ekhaya la kubo. Leli engihlala kulo. Bahlale nami khona. Kubalulekile ngoba ukuhlala wedwa akumnandi. Kulokwahlala wedwa kanti uzela abantu abakho uyazi ukuthi bakhona. Kodwa wena lokuhleli wedwa. Njengoba ngigula nje akekho nomuntu ongibonayo. Ngizobona ngibani ngoba ngigula nje. Nomndeni wasekhaya awusekho abazi lutho konke lokho abakwazi. Ngiyabathanda ngabantu abami ngoba ngiloku ngabathanda kusuka kudala kodwa bangihlukanisa nabo ngingathandi kodwa ukuthi ngihlukane nabo. Ekhaya sikhulekile ekhaya. Lekhaya ma Sikhona. ate kina laza go sema Musiya. Mina ngufakazile Agnes Ncube ePaul Petersburg eNatal. Okay. Nasam. Abadala. Abadala bakhe Angina. bala ekhaya. Akina bona kana le autoka yuane fela asetse. Alang khuisang. Oh, Kena live. usangibona mina. Kinamma. Sho. Lifu. Uhlala nobani lapho? Kiliwane ma. Wena usakhumbula ukuthi uze ekhaya? Ajokopole ma. Yini indaba? Ajokopole unsile kele monyane ma. Angizange ushiye. Kile sikolong obotsa tjale. Pele tsamaya. Esahamba thina uanti wakho wathi asihambe siye ekhaya ngiyogezwa ngoba ubaba wakhe eshonile. Bathi ke ngushiye wena ngoba uyafunda usafunda isikole. Le man Akuphazamisi noma mhlolo. Nganishiya noma mhlolo lapha. Mama mhlolo makiriza uchase ikoloji. Hawu. Ahlokafala. Oh, Mina ngilo ngiyakufuna mntanami ngiyakufuna mina ngazi manje ngizokuthola kanjani. Mangibuza uanti wakho sengibuye ekhaya uthi uthathe ubaba omkhulu. Into yona mama. Indlu ngafika mina ngahlala bangihlukumeza uanti bakho. Ngayidayisa indlu ngahamba ngabuyela ekhaya kithi. Ngoba ngibona ukuthi bayangihlukumeza. Nakwe ntata mogolo. Ujanki. Ayeza abangithatha. Ke tlo dula le bona mo Gauteng. Yebo. Le yena tjalo uhloka yizi.
Yo, Mina ngiyabuza unithatheleni bathi uthe uyanivakashisa. mara unosinamoto mama. Nikutusale man. Bowusele noma mhlolo phela. Mama hlola abayetsang. Mina bengingahambile ukuthi sengihamba wonke. Ngangihambe ngiyogeza ngizobuya. Bathi bona uma mhlolo uzokuphekela akukwashele Zange zange. Wahopola mama hlola azange ahlala ahlola kontlung. Una dula kae ko tlase kwa le monna hae wa hopola makriza. wabe sebuyela le kule soka lakhe Take setse ke le moma. wakushiya wedwa wena Ke last wayenzelani ukukushiya wedwa ngoba mina bathi angushiye nawe ha ke tsebe ma kwa gaba ke rena. Okay mntana ngulandile ke sambise ekhaya kwakho Hai mama nikele munyana wabo aka bona nix kile ka makala mamohlolo a sa go kopana le ena mo a ga tla le boyfriend ya ka kwa ga monka dibekenyana tse pedi tse thaone a ba go ya ko boyfriend ya hae kwa ko diplasing a ba hlokafala le ena o fihliwe kae uphi umntanakhe ha re itse he bagi cause magana ko ena anatla ona sna ngwana like una tlebo yena hawu haike yo ma a sorry ke hotsa hampe o go jwang wa bo mara ndata mo khole ne nkhulise sentle ankenya sekolo ne o wakufundisa mara mosadi a leti o la tlhokafala ke ena motho ana re sang ko magweng a kenya di sekolo magwa hae itse a tlhokafala ndata mo khola tlhokafala ka le tudu manje usetha akasanibuyisi ngani kimi ngoba wanithatha wathi uyanivakashisa ona sayitsi oma okay akazi kanjani ngoba uanti wakho uyazi ekhaya kithi yena anti kae ko Natala ma uyena uanti owaziyo na go tlo batla kae nze ke re ke tla gae a ke tsebe le tlapa la papa le kae ba ubakithi mntana ma uphephisa ngani yami phephisa na kuyalithi lendli yama kuyalithi hey nginakhela umuzi wenu angidayisanga umuzi ngadayisa umuzi wakini ngathatha imali ngayokwakha umuzi wakini ngiwakhile ubiza umsiya lo muzi mawufika uzofika uhlale kamnandi emzini wakini wakhiwe uzofika ungena ukhululeke alright ma kidumela bona ma sambe sekhaya uyohlala ekhaya kini itlhatla mama ha ona re nka ya ka kwa ke tlogela mosebetsi ke tlogela ntho ke etsa ngwabo unless ke tatla ma o sebelele ke nwaka wawe Imana ke dijara. mshebe Ke dijara. yo Manje ke mina ndifuna uyazi ukuthi wena uthini ke. ngithi angiyifuni ingane yami ngiyithole ngizokwazi phela ukuthi ngihlale nayo uma ngabe isiganiwe isihlala nonkosikazi ihlale nonkosikazi phela kodwa iyazi ekhaya kuba ukuthi nako ngakho ikhaya la kubo mina ngithi a ke rompeletse go dula kae ke tlatla ya ai a se bothata bo bokale so wena ntho tlamelo o etseng o re fa address re tle uyivulile 078 ungayifaka ne 61 ngenza njalo mina ngili mangabe yena ekhala ukuthi wakukhulisa mana mangeni wakukhulisa bafuna ukwazi kodwa kwenzakalani mama nake na bothata if how re yalo kanti bebezohlale bangakukhulisi ngoba yiba bathanda ukukukhulisa mina ngangizoyikhulisela lo nomunye ngamkhulisa kanjani angithi naye ngamkhulisa bengizovele ngikukhulise nawe kwaba yiba abakuthathayo bebufanele bangakukhulisa kamla bangikhulise bakukhulise ngoba yiba abathandile ukukuthatha ngithi mina ngangingasho ukuthi abakuthatha
Eish. Yo. Uhlala magogo. Awudla sihlaka ma. Mama tlhagile. Tlhame ke mo fe support eo. Ko bona o dula kae? Tlhame ke mo tlhokomela ke mamaka. A ke se buimaka. Ne ke sana hana. Wa nka pheta ke mmone. Mo botshelong baka. Ke itumetse. Aholo. Yo. After 35 years. From 5 years. The way mama ka angala tsela ga ka teng nna ke itumedisa. Cause ka mantswe a mang ke la elaka. Cause so setse nna fela ke le mong. Kaya. Makaya. Ne ke ka ikisa. Mama o tlhela tsofetse yana. Dikgwedi di tsamaile. Dilemo di tsamaile. Ya yong. Nne sharp. Sekundali mashuma asupile. 70. Na. Ingizwisa ubuhlungu indaba yendodakazi yami ngoba phela manje okuthiwa isishonile. Kodwa phela yikho into engizoyenza. Ngoba ngayigcina isencane phela kodwa bengiyibona insotsha ukuthi uye. Kodwa angisamboni kahle phela ngoba usekhulile kodwa insotsha ngiyayibona. Ngiyajabula kakhulu angazi ngathi kusukana enhlizweni yami ngoba ngibona ingane yami kudala ngayigcina iminyaka emingaka. Senginayo umuntu ozosala nekhaya lami mangifa. Ngathanda ukubonga ngoba phela bangikhulisele. Bathandile ukubakhulisa. Abantwana abathathu ayenabo umama uFakazile walahlekelwa abantwana ababili abangasekho emhlabeni angeke akwazi ukuvala isikhala sabo kodwa angathola ukududuzeka. Ngalona usaphila kanti sengathi bobabili bangabona ukuthi babaluleke kanjani komunye. Mhlawumbe na uhleli lapho nje ungathanda sikusize sixhumanise isihlobo sakhe sakudukela kudala makunjalo ke bhandaba yakho phansi ithumele ngefax ku86 511 7440 noma usithumele i-email wakhumbul'ekhaya@sabc.co.za ungaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya Private Bag X345 Melville 2109. Igama lami nguAyanda Nzama. Ngokuzalwa ngizalelwe endaweni yaseNdwede eBhamshela. Kodwa ngokuhlala manje ngenqamatoho ngize la ngihlala la eJozi. Isizathu sokuthi ngibhalele kaKhumbul'ekhaya, ngibhalele uKhumbul'ekhaya ngoba ngicela ungifundisele usisi wami uNonkululeko Zonde. Ozalwa uNtomfuthi Zonde babehlala eMaritzburg. Uma wakhe washona ke ngenxa yokushona kwama wakhe base bemuva nosisi bakhe beza la eGoli. Angakwazi ukuthi kimi nendawo neGoli. Sihlukene ngomama, sihlangene ngobaba kuphela. Shuthi ubehlala noma wakhe, bebehlala noma wakhe. Ubaba bengakamhlawuli ke. Ungcina kwami kumbona it was 1995 esemncane evakashe ekhaya. Kwabe ukuthi ngiyagcina ukumbona ke ehamba ke. Kwaze kwashona ubaba 2001. Kusho ukuthi ubaba so5 sihlukene sonke yabo. So abafana abayi4 intombazana eyodwa lesi idinga esingayazi. Ukufuna wami uNtomfuthi sonke ekhaya siyamdinga. Umndeni uyamdinga ngoba masihlelisa umndeni uNtomfuthi asazi ukuthi uzophuma simshone kabi simbheke ngapi. Ushiya isikhala esikhulu kabi emndenini uNonkululeko. Ngoba mina njengobhuti wakhe ngimdala ekhaya nabafowabo bayamdinga yabo. Khona abathi sisi mina ngikwazi ukuthi sisi ngoba anginaye angimazi yabo. Ngcono ngaphandle mangingamthola ngajabula kakhulu ukuthi Ikhumbul'ekhaya ingitholele yena. Uma ukhula uyingane unalokho kudlalisa lokho kwengane yabo udlalisa ingane yabo yilokho engikujabulelayo ukuthi ngathi ngaphinde futhi ngiphinde ngimbone ngibe naye njengegazi lami. Indlela yokuthi ngimqoqe ngibaqoqe bonke bahlale la singahlala khona endlini kaBaba. Ubaba bekashatha unentombazane. So ukuhlala ehleze balisa ngayo waze until wazwadlula ke emhlabeni 2001 ukudlula kaBaba. Elokho ekukhulumile uNonkululeko yabo nami kulokho bekungiphatha kabuhlungu even though kade ngiseyingane ngaze ngakhula lento ihlele emqondweni nami ukuthi kufanele ngimthole ukuze naye la ilele khona ubaba ajabule. Uma wakhe ngingenakho okuningi ngaye
ngoba angimazi akazi ubaba ngikhombise ngayo uma wakhe yabo. Engikwaziyo ukuthi nje bekayiphoyisa eMaritzburg bebehlala embali. Phela into engikwaziyo. Yabo. Simfuna ngoba kakhulukazi thina somndeni siyamthanda la ekhona usisi. Sicela asireply asho ukuthi ngikhona bomndeni ngikhona nguNonkululeka afone makuthi afona kakhumbule ekhaya bazomsiza basitholele yena. Nonkululeko Zondi ozalwa uNtomfuthi Zondi. Ufuna umfweni uAyanda Nzama, isikhala sakho sikhona, siningi kakhulu ekhaya. Siyakuthanda umndeni wethu wegazi lami. Ngiyafisa ukuthi ukhumbule ekhaya ungitholele wena la ukhona. Njengoba kunguyena omdala kubo uAyanda Nzama ohlala eHillbrow, ubona kubalekile ukuthi ahlanganise bonke abantwana bakababa wakhe. Yingakho abhalela ikhumbule ekhaya ecela imsizi mfundisi udadewabo uNonkululeko Zondi. Bonke abanolwazi nokuthi kwenzekani kuNonkululeko Zondi sicela usithumele SMS ku42988. Khumbula ukuthi SMS ngayinye izokubizwa 115. Uzungakhohlwa ke mbukela ukuthi ungakwazi ukusivakashela kuwebsite yethu. Ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za. Siphinde sitholakale futhi kuFacebook kanye nakuTwitter. Mbukelo thandeka sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ifundeka ngalendlela. Dear Khumbul'ekhaya, ngibhale incwadi ngesifiso sokuthi ningifundise umndeni wami engadukelana nawo kudala. Sasihlala endaweni yaseBakersford emaplazini. Babese beyangibhalela ukuthi sebeyohlala endaweni yaseLibuwa. Amagama abo ngoAnaniya, Abela, January, Zulu, Mavukanjani, Masesi, Ben kanye noYana. Sonke singaba kwaMaphanga. Ubaba osizalayo uStay Maphanga kanti umama uSifura Mnisi. Bobabili abasekho emhlabeni. Ugogo wethu kwakunguStefelina Maphanga owayiganele kwaMajozi. Ngingajabula kakhulu uma ngingathola ithuba lokuba ngihlangane nabo noma abantwana babo. Ozithobayo uSenini Maphanga. Uma ungaba nosizo ekutholeni uAnaniya, uAbela, uJanuary, uZulu, uMavukanjani, uMasesi, uBen kanye noYan Maphanga, sithumele ifax ko86 511 7440 noma sithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Phinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. Uvukile Mlambo waseNaspoti eMpumalanga onesifiso sokwazana nobaba wakhe akhula engamazi. Asihlangene naye sizwele udaba lwakhe kabanzi. Igama lami ngivukile ngwaKaMlambo. Ngihlala eMpumalanga eNelspruit Binary. Ngibhalele Khumbul'ekhaya ukuthi ngicela ingiside ngifune babe lengamadi. Mawangishiya ukuthi igama lakhe nguRaymond Solomuzi Zweni. Wasemthatha Eastern Cape. Babe ngumuntu lengamadi. Wangishiya kuna 3 months. Nangiva mawungitshela ukuthi wasuka eMthatha ngesikhathi semzabalazo. Wabalekela eSwatini. Kusuka eSwatini wetangala eNelspruit. Sengiloku ahlangana namake eNaspoti wafikela kaMazibuko. Baba waSilazi bekumngani wakhe loyo. Sengiloku bahlangana namake. Kusuka kwakhe la wasuka siyofuna umsebenzi eJozi. Baba kukhamba kwakhe. So nangikhula le ndiya yangicinzetela. So that's why ngibhalele Khumbul'ekhaya ukuthi ingiside ngithole babe kumbe maybe empilweni yami ngaba nekuchinja. Umatima. Yabona uyindoda. Uhlala uyi-1 Matima. Impilo yakho bathi wenda lokhu bathi kufuna uwende lokhu. Wenda lokhu bathi kufuna wende lokhu. Njengalenzaba ukuthi nangifuna umsebenzi ngiyawuthola kona kuwuthola mara awulast 3 months. Kumthola taba nelitshintsho. Cabanga ukuthi kutoba nelitshintsho. Ngoba kumthola kwami kuningi lokungaba nelitshintsho empilweni. Ngenteka
Impilo yami ngaba sabana ukutholeni abantwana ngibe nemndeni wami. Yabona. Ngibuye futhi nelenye into futhi lenye ngabuya ngishintshe nale ID ngitshintshe lesibongo samake. Ngibite ngesibongo sami lengisatiwe. Nakungenteka ngimthole litoba khona nje ngoba ngidabe ngithole bakubo. Nangathola ukuthi yena sowushonile ngidabe ngithole bakubo. Ngathi bo Andi bogogo obalekile umndeni ngoba emndenini umuntu utalwa bantu lababili. Nangakhona ukusitakala khabo make ufuna uzame ukusitakala khabo babe. Njengoba ngithatha leli hambo ngihamba ngiyofuna baba ngifisa ukuthi ngamthola saphila. Ngimbude ukuthi wangishiyelana. Ufika uchaze kanjani nje emndenini ongakwazi emva kweminyaka eminingi kangaka? Iyona leyo inselelo ebhekene nayo uvukile njengoba esuke eNelspruit elibhekise eMount Elief ukuyofuna ubaba wakhe nomndeni wakhe. Njengoba ngithathe leli hambo ngihamba ngiyofuna babe. Angathi uthi afike kwentekeni phambili. Ngoba kokucala wangishiya. Kusinyala ngifika ngimthola nabani wakabani. Usuthi ngamukela kumbe kanangamukela kumbe ngidamthola ngidamthola saphila kumbe ngidamthola sekashonile angathi. Nakwathi ukuthi wangishiyelana. Wangishiya enhluphekweni. Ngicela ukuthi ngabe bengihlupheka nginaye. Ngoba ngaspekta abangcono kulona ukuthi ngihlupheke namake yedwana. Koko. Igama lami ngivukela ngakamlambo ngiphume eNelspruit. Ngihamba ngifuna Raymond Solomuzizweni. Wathi wasuka la Eastern Cape wabalekela esikhathi semzabalazo wabalekela eSwatini. Kusuka eSwatini waye eNelspruit wafika wahlala kaMazibuko. Wasengiloko ahlangana namake ke kuvela mina kuhamba kwakhe eNelspruit wahamba wathi eJozi yofuna umsebenzi kwaba ukuhamba kwakhe kuphela. Kubane bexelela uba ngutata wakho solo uRaymond? Umake. Asimazi kwa umama wakho thina. Wena make vele nalaka kwadi. Hayi but siyazi. Okay ungahlala phansi. Awuqhubeka mfethu. Okuningi angikwadi mina information lengiyitholile baba. Uthi bathi baba ngiRaymond Solomuzizweni. Umuntu lengimfunako lo. Ufuna uRaymond ufuma makho? Uma kuseNelspruit. Utheni? UseNelspruit uma usekhaya. UseNelspruit. Mfethu uRaymond washona ngo-2012. Okay. Samngcwaba mina ngingubrother wakhe. Ehlala apha ekhaya. Uswelekele sehlala apha. Okay. Asiyazi le yaseSpruit uyichoyo. Sange siyive nasembalini boye ke waseSpruit. Make wangitshela ukuthi umngani wakhe lo wabaleka naye la wabalekela eLesotho yena wabalekela eSwazini ngesikhathi semzabalazo. Kokunini ngoku? Angathi sibekunini. eNelspruit wafika 86, 87. Wahamba 88. Mina ngivele ngoMarch. Uvela kwami. Kwawufunyaka? 88. So makwakhe basibeka sebenza esibhedlela sasemthatha. Usibeka linesi al-general worker angikwadi. Kubona esebenza emthatha? Makwa Raymond Solomuzweni. Uma wakhe? Dima uma wakhe.
Okay. Sandisebenza eMthatha. Angeke ngathi lutho ngilo bangitshela kona mina angathi lutho. Sport wafikela kaMazibuko. Wayesebenza eMazibuko bekasebenza eShoprite. Wahlala kaMazibuko. P. Sport nakaphuma eSwatini. Wahlala kaMazibuko, nakahlala kaMazibuko wasuka wayohlala eKhabomake. Wahlala angathi uswasuswa yini kusuka kwakhe. Wasuka wathi uya eJuzi uyofuna umsebenzi. Kwabe ukuhamba kwakhe. Because I mean Bhutana nina niyamazi muso uBhutsolonzi ba wayengumuntu owayezula. Wayezula yena umthetho wakhe. Uhambile asinothi it's not a possibility. Uya ebezula. Hayi bezula. Usuka lo muntu usuke ukhe waya nakoma Mozambique. Nakoma Nigeria. Nakoma Nigeria ehamba ngekari. Ehamba engaqhubeki engakhwela iplane. Nakulo lisuthi. Yabona ipassport zakhe nawazi thini mama ndazi. Hayi ndisazi. Yayinqwamba. Nami ndiyazikhumbula. Temporal transport. Sinqwamba. Hayi yena ukuzula oku ebezula iSwaziland ndiyayazi kwamna. Bekhe waya. Wayekhe waya wayindawo yakhe futhi. Ndithi nale Nelspruit wayekhandibalisele ke ngayo andiyazi kwalo Nelspruit ke mna. Ndandiva ngaye ndingamazi uba wayehlala kanjani esenzani kodwa ayikhancokole ngeNelspruit apha kum. NaseZambia uyakhumbula abaPriscilla babebefikile. La girlfriend yakhe yase nakoMalawi uzuwe behamba lo muntu. Ebehamba so asoze sithi it's not a possibility uba wayenomama wakho. Uyayibona? So ke it's just that dina ke I-private life yakhe isijolo sakhe asibe singasazi. And wayengatshatanga. Abantwana ebenabo. From different women. Ebenabo abantwana. Nam xa ndimjongile umfana lona hayi ingathi zikhona. Wena ndiyamjonga. Zikhona i-features zikaBhuta. Khona umqalapha ezindlebeni uyaqwala. Yeah, nami ngijongile ngathi there's something. Nomzimba. Sekulento ukuba ke ngoku akhona ecards zakhe ke ngoku. Ikhona lepha. Ile yakhe kuphela. Ezinye abayibonakali kakuhle le yakhe. Wayisusayo phaya. Labanye abantu abakhe bahlala pha. Asibazi. Bathesa. Bathi omnye useRandfontein uNtibalengo intombazana owayifikile naye sasingamazi. Baninzi abantu abakhe. Wamtshela ukuthi baba watshela mayo ukuthi naseSwatini ushiye umfana lomkhulu kunami. Lomdzala ke. eSwaziland. Washiya umntwana kwaseSwazini. Yeah, waseSwatini. Angimadna. Ethi ngiva bathi. Sure. Hey, uthi lo muntu ebejola lo muntu. Another thing. Nama girlfriend. And eshiye Eshiye bantwana bebashiye bemithisa abashiye. Lots and lots. Nansi wenye into. Kuba lokuthi na asiyazi asijoli naye. Bese asiyazi. But nama girlfriend ebehamba ehlalisana kaninzi. Wena injongo zakho zokufuna lo baba wakho yintoni? Into tamati ngihambeli kahle. Yangibhedzela empilweni. Yintoni ekuhluphayo? Kuningi lokungihluphayo, angisebenzi kokucala. So nangihamba esontweni mangitshela ukuthi ngathola abakhabo babe, umndeni wakhabo babe. Or ngithole babe, into tamati angihambela kahle. Kungako ngisukume phansi ngabhalela Khumbul'ekhaya.
manje na-ke waya-ke Khumbul'ekhaya uzwile-ke manje uba ubaba wakho watshona ke ngoku injongo zakho-ke yintoni ngoku? No, ngeva baba washona sekutawaya ngani la khaya ukuthi ningamukela njani. Njengoba nginesikhala ngithi indoda amade ngihambeli kahle. So ufuna isiko. Yeah, ufuna amasiko. Into lethi njalo sisi. Okay. Amasiko-ke ngala singawaziyo. Angazi na. Amasiko asikwazi. Into esiyenzayo inkonzo. Okay. Sho ukuthi ndahamba enkonzweni njengoba la khana ukukhonza. Uphi uma wakho uvumile uma wakho ukuzela? Makuvumile. Uphi? Usekhaya. Ingxaki yakho inobunzima ngoba ibifuna uma wakho not ubuwena. Uma wakho ebezawuyazi intsusa uba isuka phina nempilo yakho isuka phina. Sichazelwe nguma wakho. Ma ubuza kuma wakho uhleli isikhathi esingakanani kule ndawo yenu uthi kuphi? Nelspruit. Uhleli isikhathi esingakanani eNelspruit? Ude wena wavela wazalwa eseseNelspruit? Yeah. Wathi wafika 86 87 khona lapho. Ngatalwa mina 88. Wangishiya ngina 3 months. Wahamba. Wasuka wathi uya elo eJozi ufuna umsebenzi. Kusho uma wakho? Kusho uma. Nakafika eJozi bathi wake wayifaka imali yokungi-support. Mara kuzange kuba isikhathi lesitha. Wabe wangasayifaki. Into ehlupha yile uthi impilo yakhe. Ayinhlanga ndibe mina ndisigugele. Yeyiphi leca uthi uhamba kuyo? Ngivakashele eZCC. So ngabo ababathe So leliphi elisiko bathi kufuneka wenzelwe lona? Angathi lapha ngikuthola information le right uthi ngiliphi lesiko. Mina-ke ndingumuntu osindisiweyo. Andikholelwa kwizinto zamasiko ngamasiko. Ndiyamkela uYesu. Ndikholelwa kuYesu ongumfeli nomsindisi wami. Endiphila ngaye. Endiphila ngomthandazo. Inkolo azange ndibe nazo. Naye ubaba wakho lo webendazi uba inkolo azange ndibe nazo ndide ndibe ngaka. Ndikholelwa kulo phezulu. Ndithandaza yena. Ndiyakhonza ndinenkonzo yami. Ndiyaya nakubaprofiti ndiyothandaza. Impilo endiyihleliyo mna kweli khaya. Ihleli impilo yenkolo. Amasiko andiwazi. Umuntu uyalenzela isiko nakulo mamakhe xa nikholelwa ngamasiko. Umamakhe bese nokwenzela isiko. Ngoba thina apha kwaZweni asinalo isiko. Umuntu semsa emnqamlezweni. Okay. Hayi kuyavakala ko. Mhlawumbe ke sawuthi ngokunyathela kwakho nje apha ekhaya ne. Tawuvulela. Mhlawumbe khona into ezawutshintsha apha kuwe. Okay. Hayi kuyavakala. Kuba nyane ungwalapha ndiyakubona ndlini. Uyafana. Uyakha nami xa sendithi uyafana naye. Kwala. Singavuya xa ungaphinda ubuye. Ekhona namanye amazotsho sikwazise kubo. Kuba ke wamkelekile siyambona nangendlebe uba uyafana noyise. Uyise belihumsha elinabantwana all over. Abantwana abashiyi angezi nabo. None of this is your fault. Yeah. Hayi.
It was not your fault. Kuzo zonke inhlungu, everything that you went through, because none of it was your fault. So when I just try and have, I think uzawuba ne closure now, uzawuba ne forgiveness. Uyayibona, and not carry la pain ebomini bakho. So usifumene ngoku. Singazi ke mfowethu noba ungafuna na sikuse ethuneni lakhe ngalikho kude lelapha njalo. Wona ngicela ukulibona. Ngiyafana naye. Nangomzimba. Nendlebe ezipuni. Ekuqaleni siye sothuka kakhulu. Sacinga uba siziswele utsotsi. But I think Kodwa sabuye sambona uba uyafana noyise. I'm very happy. Ndiyavuya kakhulu uba kukho another family member and sesakhathazeka kakhulu uba athi ukhule kabuhlungu nalento uba uBhutsolomzi khangazama ukumfuna and yonke lonto leyo. But ke uBhutsolomzi bengumuntu ebezula ke. So le uba athi ebese Nelspruit ebenomuntu eNelspruit, it was not far fetched. Futhi mkhulu wami nango unyanakho uvukile. Owamzala eNelspruit uzokubona mkhanyisele mkhulu indlela zakho uyakhalaza la. Mchilele la. Mkhanyisele ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen. Hayi babe, ngimvukile. Lo mthola nathanda imlambo eNelspruit. Ngihambe ngafuna ngaze ngakuthola la ulele khona. Ngicela ukuthi ungivulele inhlanhla tami kube nekuthula empilweni yami. Ngiyabonga. Igazi lakho akukhathalekile ukuthi uthole bani ekhaya. Siyambongela uvukile ukuthi ukwazile ukuhlangana nogogo wakhe nomndeni wakhe nokuba baba wakhe engasekho emhlabeni ngoba lokho kuzomnika ithuba lokwazi ngendabuko yakhe. Ukuthula nothando ekhaya. Kwabelahlekile kuleli sonto sivula ngoDerek Lesego Lentswi waseRustenburg osesithombeni ofuna ubaba wakhe uCharles Ndlovu waseBushbuck Ridge agcinana naye ngo-1984. uKenneth Ntuli waseNelspruit ufuna ubaba wakhe osesithombeni uPhilemon Ntuli wase-Escort owayesebenza eJohannesburg emajaldini ngabo-1970s. Kanti uZandile Zulu wasePretoria osesithombeni ufuna uMenzi Zulu owayehlala kwaDabeka wanyamalala kudala kwaziwa ukuthi washonaphi. Nangu Patricia Morulane wasePulukwane ofuna umfowabo osesithombeni uElifas Khumbul'ekhaya Hora Morulane owanyamalala ngo-1994 eza eGoli ezofuna umsebenzi. uGabisile Mjaji waseNelspruit osesithombeni ucela ukufunisa udadewabo uSikhathele Selina Mjaji owanyamalala ngo-75 solala sengathi useGoli. Kanti lona yena osesithombeni uPaseka Thomas Khumalo waseHammanskraal ofuna umama wakhe uLimakatso Eunice Khumalo owanyamalala ngo-1984 eza eGoli. uJabulane Jukamane Nkuna waseNelspruit ufuna umfowabo lona osesithombeni uSolomon Gumane Nkuna owanyamalala ngo-2000 solala sengathi useBoksburg. Kanti uElizabeth Dlamini waseKatlehong ufuna indodakazi yakhe esesithombeni uSibongile Dlamini eyanyamalala ngo-2015 akwaziwa ukuthi yashonaphi. Sibongile Dlamini buyela ekhaya. uAndries Maluleke wasePalm Ridge osesithombeni ufuna ubaba wakhe uWilson Maluleke agcinana naye ngo-1978 eBophuthatswana. Lapha esithombeni sinoPrecious Nothando Mkhondo waseNelspruit ofuna ubaba wakhe angamazi uSikelelo Mkhondo waseSwaziland eMbabane. uTebogo Mjalifa Nhlane waseBonkospruit ufuna ubaba wakhe osesithombeni
uLucas Mogale owayesebenza eValgedag eDonaldton. Bese kuthi lona yena osesithombeni uCoshiwe Sambo waseKomatipoort afune udadewabo uDuduzile Maseko agcinana naye ngo-1988 emva kokufihla kamama wabo. Kanti uTebogo Mogashua waseKalfontein ufuna umfowabo osesithombeni uJohannes Mogashua owanyamalala ngo-2006 akwazi ukuthi washonaphi. Usisanda Myegi wase-Eastern Cape osesithombeni ufuna ubaba wakhe angamazi uMichael Khayo owayehlala eCentane esebenza ezitolo zakwaPhakama Mthixarha. Sivela ngoManana Mutawung waseQwaqwa ufuna ubaba wakhe osesithombeni uBenjamin Nobula noma Dlamini wasePretoria. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Kubo kanjani ngoba njengami ngomkhulu wakhe angidlanga nesente yakampani. Kunjani? Lo mthethe njengomuntu ovakashayo kwazi ukubuyela emuva. Sifuna ukubona impela ukuthi siyamthola noma kanjani. Njoba ngilapha ngicela bengifunise ubaba wami umdela waHlongwane eBergville. Inzondo ifana nokuphuza ushevu ngethemba lokuthi logo kuzobulala isitha sakho. Sivala ngalamazwi kaMadiba Mbukeli size futhi sihlangana ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo khona lapha ku-SABC1 unqa phambili. Ilale kahle. Abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa